Ubhuti osebenza umthetho wasesitolo uthi mina masengiphuma uthi manzi sisi waziwamuhle mama awungiphe phela inamba yakho ukuze ngizokufonela. Akaqedanga lelo gama, I was already out because I'm like ubhuti okhuluma kancane kanje lakhona enza kanje sisonenza sonke ke manje kule relationship ngeke ngcono kunenza oyedwa omunye akhuluma sheshe ngeke sesivuka nje kuseni uvuke kahle kodwa baby ay nami ngivuke fusek ngeke phela uthi kunenza oyedwa yabona lesi mina ngiyanenza ubavuka khuluma nje normal kuyezwakala into ayikhulumayo.